Yingakho ngihlale ngifundisa Ndlovu ngitshela abantu abasha ngitshela abantu abanabazali ukuthi ungalokothi mawuhambisa igrocery kubazali bakho ulokhu utshela abangani bakho ukuthi wena wondla abazali inhlamba le uyeyisa. Awukwazi ukondla abantu abafice bevele bekhona emhlabeni bephila. Noma ngabe ubenzela ini abazali wenu usuku appreciate hayi ukuthi uyabondla akuzona izinja zakho. Usuku uyabonga ukuthi noma kuthiwa ngiyaphila yibo lapha ngizobonga futhi akwanele kodwa ngilethe nakho enginakho ngizobonga hayi ukuthi yondla uzuyibize ngebreadwinner. Shut up. Breadwinner ukwenzani ubukuphi siphila ngoba siphile wena usifice siphila siqhubeka nempilo. Lokuthi mufika ke ubusufika uzenza isikhulu ufika ulahlela izandla ufika ulethe negrosa awunasikhathi ujahile ugqinsile ukudla unyoka juluka zabemanzi bakshana nokudla emafrijini uyadelela. Mina ngathi jika nako lokho kudla ngoba ngikwazi ukufukuzwa ingane ingane ilandisa ubusiso kimijulukisa mina iwena okumele ujuluka. Uma ufika ulethe isibusiso take your time. Fika nale grosa uyehlise uqedwe uyipakishe uma ungasazi kahle adwagcina ubuza ukuthi okudinga kufreeze kuhlala ngaphi akhombe hleli phansi athi leli ya fridge. Ungafiki ini uzenza i-celebrate ungafiki ini uzenza i-VIP kin kumuntu wayekumithi Sathane for 9 months usuzombhampela ngenxa yemfundo ngoba udokotela rubbish dokotela ukwenzani. Lo muntu mina iminkenke wamila amansense ehluphekela wena namhla ngoba usungcono usuzenza into engaphezu kwakhe inganjoba engafundanga wahluphekela wena njoba eguge emncane wagugela wena. Omunye wafela uyihlo esemncane wayezoqhubeka ayothanda amanye amadoda wathi angisashadi sengizokhulisa lezi intandane zami.